Umbhemiso womuntu ogula ngekhanda. Umbhemiso womuntu ogula ngekhanda nayi lento umuntu mefika nomuntu ogula ekhanda ophazamisekile. Abanye babiza ngokuthi uhlanya, but lelo gama lela kusilona igama right for ukuthi ubize komunye umuntu. So la into esoyenza senza kanje. Ngifuna ningilethele abantu abagulayo emakhanda abaphazamisekile. Ngidile nabo. I-full price yami it's 3.5 but angifundi 3.5 wakho. Ngicela unginikeze 1000 ubamba 2.5. Ngihlanganise umuthi ngikunikeze lapha lo muntu. 7 days ngosuku lesi-8 mengalaphekanga ngiyokutshela ngithi mlethela kumina asetshenzwe yimina straight, but mase ngimqedile 2.5 wami uzonginikeza wona. Into engifuna uyazi la, noma ngabe lo muntu una 16 years egula ngekhanda, usehambe izinyanga ezingaki zihluleka ukumlapha, ungifonela ungitshela ukuthi nanga umuntu la ekhaya unenkinga, uyagula ngekhanda uphazamisekile, ngifuna ukuthi ungisizele yena. Unganginiki u3.5, cha ngufuni. Ngifuna nje 1000 lokuthi ngikuhlanganisele lezi induku, ngikuthintele lo muntu lo abuyele esimeni, uyabuya uzonginikeza 2.5 wami. Hayi ukuthi ngiphume eceleni, angiphuma eceleni. Okweyigubhu zokudonsa yanginakho ngiyakusebenzisa, nokweyithala abantu ababekufuna ngiyakusebenzisa, but okwamanje ngisafuna nje ukuthi kancane ngidile nje nalabantu abaphazamisekile emakhanda. So ngike ngasho ngathi ngiyafisa emkhulekweni wami uNkulunkulu anginikeze isiphiwo sokulapha abantu isifumbu leto edanimile la. So ngike ngikhuleka ngithi ngiyacinga ikhambi angilitholi, but ngiyafisa ngazuthi uNkulunkulu enganginikeza lelo khambi. Angeke ngiyiphathe abantu abakhubazekile, but ngiyafisa ukuthi one day kwehle noma ingilosi, makungayona ingilosi, isithunywa sakithi singitshela ukuthi ngingamsiza kanjani umuntu onaleyo nkinga. But njengamanje sesifocuseni la kumbhemiso ohlanya. Into ozoyenza ngizokunikeza umuntu ozomgeza ngawo, lo muntu ozomgeza ngawo. Lo muntu momgeza umgezela empophomeni, ngicela ungitholele ubulongwe umgcobe bona umzimba wonke, bese uthatha lo muthi ngizokunikeza wona ufake ebhakedeni 20 liter, bese ufaka phakathi ushukuza. Ungawushukuzi ngesandla, ushukuza ngenduku, uxove ngenduku. Mawusushukuzile namanzi ade umthela ngobulongo, bese umthela ngalo muthi umgeze ngawo even nasekhanda kuze kuyofika ezantsi. Mawusumgezile lo muthi lo uyaluma, ungawuthinti ngesandla, uyeke ulume yena yedwa, hayi wena. Ushukuze ngenduku umthele ngawo, mawusumthele ngawo umfaka empophomeni. Mawukuthi ngekwazi umfaka empophomeni, ungabusebenzisa ubulongo, biyeke, because kuzoba nzima ukuthi umgeze segcwele nobulongo. Impophoma bezomgeza nobulongo. Mawukuthi impophoma ayikho, uyeke ubulongo. Thatha lo muthi lo ufake ebhakedeni umgeze ngawo, umthele ngawo. Ungamgezi umzimba, mthele enqunye, umthele nasekhanda, abe manzi umzimba wonke, bese uyamyeka. Ngakusasa uzomgquma. Ngifuna umgqume for 7 days, but ngoba usuku lokuqala lokumgeza seliphulile, okusho ukuthi sizomgquma bani 6 days, bese sikhava bani lo 7 days. Mase sukhava lo 7 ngosuku lesi-8 ngizozwa ngawo. La mawumgquma uyagquma emini, bese ukha kancane nge-teaspoon umbhemisa, hogela iqeda kugquma emini. Ntambama before alale around 12 or 11, mawusulala ngo-12, mawuthulala ngo-8, uyaphinde futhi uyambhemisa, ufaka into eneyilahla, umbhemisa uhogele, bese uhogelile. Kunento ezophuma la like amafinyila, kwenzeke sometimes angaphumi but athimule. Methimula kodwa uzongitshela ukuthi I know kuyaqhubeka kuya ngokuya kuze kuphela lezi insuku ezu7. Uyambhemisa, uyamgquma. Mase right ungifonela ungitshela use right, unginikeze 2.5 wami, umlethe la bese setshenzwa yimina ke ngimjikjela irise ukuze lento ingaphinde yenze.